Maningizimu Afrika, siyabonga ukuhlala nani onyakeni ka-2022 la DAT Live Media. Balo iyakhula imvunge, iyavunguza ngobuciko, imbongi isacikoza. Woza mAfrika uzolalela, thamela nazi indaba zobuciko. Sivule ngeqoqo lezinkondlo zokuqala Imbele Gwansile album ye-DAT Live Media. Neminye imibhalo eminingi enohlonze yenkondlo. Esibayelisa bobaba okalmdake wethu inomzimba amadlalela phezukwawo bayalifaka bayalikhipha leliva ezinhlizweni zethu thina simthandayo Ngishaya abantu, dala ngigqokise izwe lonke lingivumile. Sekudala ngishaya abantu, dala ngigqokise izwe lonke lingivumile. Bonke abantu bayangazi inkinga mina ngengoma. Engani bonke abantu bayangazi inkinga mina ngengoma. Inkinga mina ngengoma.